Iyasindwa yini lo shandi slate stand? Oh, ngifuna kube kude. Azisekize ngathola umuntu. Yini mawushaya phansi cisha lapho? Okay. Ngikuba mphendika. Yeah. Yeah. We are alive, guys. We're alive, guys. Blade. We are alive. We are alive. Alive. We are alive. Play music, man. Play music. Sanwelani. Play music. Music. DJ enzenzalo. Uzocula. Eh? Alendingelela abantu. Sanwelani. Kanti nawe alendingelela abantu lapha. Sesibingelelini. Kanjani mfowethu? Awufika nje sekuyaculwa. Kuphe kanjani mfowethu wena? Kufika nje sekuyaculwa. Isona studio sengqole bafundisi. Ubungozi record. Ya, athi lami lokuqala isona isimanga sami leso. Usayina. Sona ke studio lesi. Ubungozi record. Ubungozi. Ubungozi record. DJ enzenzalo. We are about to sign. Ayindangozi le daba. We are about to sign one artist here. Hayi indawo yokusebenza phela. Ngiyabonga ukuthi nikholelwe kumina. Yeah, bakholela kwena, khona kwena. Yeah, we are about to sign one artist. Oh, wow, ufuna ukusign. Yeah, nakho nje ngiyakholelwa kumina. Thank you so much. Ungathanda ukuculela abantu? Aqale ngo-live ka. Live. Ungakwazi ukudlala lapho DJ. Sizu live. Okay. Awushithi ikhala lapho ibe blue. Awushithi ikhala ibe blue. Sibona umbozo. Lapha umene tuzokamene. Mina ku-understand lo live ngathi angazi Tuzokamene. ngiyabonga. Wow. No, ngamnya ngayenzenjani? Ayishintshi le. Awunyamana. Ngiyabonga. Ngabe sengayi indoni yamanzi, ngayidaki. Oh, why? Shinto nemazi manje. Na. Ngifanga masicishela nje. Ngiyacisha ne? Cishe senza kusana. Oh. Awuthinta kancane. La kanjani to? Cha ngisho umsayi. Oh. Swindo nemanzi. Ya, ngiyabona manje. Abafuyi. Iyaphuma lesihlanu njalo bafowethu ingoma yakhe ingoma zakhe zokuqala. Athi sitokuqala leli emngozini. Phansi la. Ngiyabulala izinto la. Ngiyabulala izinto sekwenza. Faka umute. Engawuculi maskandi. Yabasa abantu bafuna ukucula maskandi. Shiya lokhu mina wena ungene lapha Maskandi. Maskandi. Ngiyakhuleka Nkosi. Yashala zodo. Kaza lo. Yashala zodo. Iba ulive izebo la. Klar. Yabuza yashala zodo usada. Ufumani. Hello Thandlo lwethu.
Bayakhala abantu azindlele. Magari baba. Indawo enhlangane. Makhalani. Indawo enhlangane. Awenzani? Afune kube la endaweni enhle. Ubuyele emjondolo. So yinhle akuzoza kukho la. So record kanjani imgozi? Hayi, bese ngathola omunye. Sibuyile isimaya bafowethu ngathi. Ngathi. Tangkang sang iPhone. Hibo. Yabuzwa lapho Oscar udingo liyashalaza mfana. Hibo. Sanibona. Yeah. Yes, we. Hi, Piggy. Piggy small. Hello. Udingo liyangishalaza. What? Bathini man? Wena manje ngoba bengithi kuvela umngozi nje lapho. Thela eduze ngwele. Kanjani manje obhe? Eduze mntanami. Ngathini? Yini le manje? Bapho nje sport. Phansi emgedeni abulela abafana. Hayibo. Phansi emngozini record. Semngozini record bafowethu. Ubungozi record. Vuliwe manje, kuyasetshenzwa. Naso isimalo sokuqala esoqoba. Okay, phezukwazi isiphathi. Hawu. Safaka iteksi yawu. Awu. Kuyalandela lokho. Akunankinga umcimbi ozofika. Vele ngesixolisa isimcimbi phela. Umcimbi abunesikhala sawo. Man ngangi bluish. Oh, he likes it blue. Blue. But no. Sibona ulight. Yeah. Yo, we blue manje. Blue. Yeah. Okay. I think la. Ha. At least ungcono lo na. Ngcono lo? Yeah. Okay. Ya umcimbi ozofika lo bafethu ngolwesihlanu kufanele ingqole ikhiphe. Ikhiphe nango. Imali engqwele. Yezo ta. Nangu Piki ethi lapha ngadli imali engqwele. Hayi bafowethu. Akho mali ezodliwa la. Nango bezoqopha la uzokhipha ingoma enizoyibuka mase edla imali yakhe. Yakho umuntu ozodla imali engqwele la. Kanti kunani mayidliwa lo mali? Imali into esayifika la emhlabeni izosala la. Hayi, akho umuntu ozodla imali engqwele la ngiyanqaba. Njengoba usuphathe iPhone nami ngicela iPhone. Cha phela sekusebenza sekushuthe la ngeke shuthe. Cha phela nami ngifuna ukushutha into ebonakalayo. Uzoshutha wenzani wena? Ngoba uma ufuna ukushutha uze la kumina uzoshutha. Likhona ke lapha eGoli. Happy. Iya shesha mina ngu-understand yazi ngijwayele ulive ka-Facebook. Ngijwayele ulive ka-Facebook. Lo ungakwazi ukuthi mengikhuluma lapha ungenake lapha. Ngakubona ubuka ulive wami lapha ngikhala. Wathola lapho. Awenzani cha ngikhalela ezinye izinto. Awenzani? Yaka belungu Chisboy. Lapho udaka wayingavelanga ukuthi usho ayibukele lapha kude yabo bakudlula. Yabo kuthiwa solimali is live angangeni khona azovela. Awenzani? Ukephi manje? Waphahluka yena sefuna. Ukephi ke manje? Ngibonile ukuthi izinto manje ngikhuluma nini ngiyadlala buka manje. Buyile manje akudlalwa la bafana bakithi. Ongokwami kuyabuya. Hayibo. Athi back to square one. Bakhatheka yazi ukuthi ngomgqibelo abakuthi sohlangana ngomgqibelo lapha ku-event. Bebe khona event bazongithola kahle. Into people yabe ngiphethe. Uyezwa wethu awekuthi abaphela bazobe khona la niyakhona la. Mfowethu lesibonisa ku live nenzani? Yeah. Anik Guys, kuzobe ngomgqibelo. Hey, futhi singakhuluma ngaye ngaqala. Private baba ngiveni mina. Uthi iveze kulana uphi. Wengone engadlali ngayo lo. Uthini masiliva? Ingwele kulonyanga ngathi sizoba nemali eningi ingwele izobe 728 days holiday okay. Yeah, so itakipira. Hi ghost. Umsukulu. Athi bengivele iqomedi okebere. Oh, animboni type. Na bese bafisa ukubona. Langwazi nokujika ungasi. Abantu besifazane. Iyahambisa isibuluka abantu besifazane. Yozabo. Athi kuyomela. Ngiyabonga Thembani, thank you. Sithembisa ungayifeel. Naye kodwa imadasi khulumeni le kuthiwa ngakhetha.
Uyezwa ta? Swakakhethe. Ukusifake. Mina angikhumbuli umuntu owangikhulumela ngathi uposter ozinhle baningi abanye angibazi ngisho ngamagama. Kwathula kwasenyawa unconye. Manje mina ngokuphosa nje kanye. Nayi. Sethiwa ngihethile. Ayikho into ethiyo labafowethu. Besadungela umqondo nje. Ubuyile manje umqondo. Wena bathi wena ohethekile kuthiwa ngetha wena mina. Ayikho lento ingqondo. Postile lapho umakhalela. Khala. Nangazi uzobuya ubephi manje. Akufuni uphawu lakho. Uzobuya. Buyile manje. Ubuze record. Babo chess boy bakho manje. Khamsile le mjondo. Hayibo. Khamsile bahlala lapha afana lapha. Usemlazi. Mama. Phinde futhi. Nange ethi lapha uPS life ungaphinde futhi. Wena usungalinge uphinde futhi. Uphindeni. Mina ngisikusho kuthiwa ngakhetha mina. Ungejaphi? Ayikho. Umntamane mina ukuthi angazi into zakhe uzobuya. Ukusho sababa abantu besiphahlaphi lapha. Gadla ngibona la. Awundaba ngangishilo mina. Ngizomuyisa uzobuya kahambile kahle. Ngiyabonga. Mina ngisadinga water break bafana bakithi. Hello, my fresh, hello, kwazi. Umshaya ngesinqanda phela. Hawu. Okay, bafowethu. Hawu. Awuthi ngikhumbule labafowethu. Ngisasambi sodwa sengqele. Wena sisibonge ukuthi ubuyile. Asambi sodwa sengqele. Qhume sonwabo kokunye siyaqhuma. Into ngempilo yakho. Izitholele. Kanjalo nami donki yakho. Awugadame ngiphethe lokho akudlalo. Hey. Basobha ke mengiphethe lokho. It's not for jokes la. Lento njani makuthi ushaya ngempela umuntu yamlimaza umuntu lento. Kuleko uzoyibona. Uzoyibona masiqedwe la kwena ngibona uzo. Uzoyibona masiqedwe live. Ufuna ukuzisa kancane. Uzoyibona masiqedwe live. Ngiyanqaba. Hayi nabahle kodwa siyabonga. Awufuna umdolifi. Hayibo uyaphi manje umdolifi? Cha bafowethu nganginika mawukhona. Wenziwani yini ngiyazi ngiyizindaba. Ngisala sengikhonka ke manje ngikhonkeke nje manje ngifaka abazukulu ngikhonkeke. Wenzani umdolifi kanti sicela. Ngikhonke usengalokho intanta ngikhonke nje. Hlala unyanga ezu9 ke manje mthando. Hlala nje inyanga ezu9. Umthetho uyanqaba. Nabayanqaba abantu. Bayanqaba nje umthetho awuvumi nabo sisiboy. Yabona umdolofi ngicathi yisuku lelo ezohlala nje. Hlala nje la ngumota la. Imota ngimthobe inyawo. Da. Hayi. Izophuma musona kuyiphuthuma. Njengoba thushesi lena. Thushesi. Bakamithe bafokaza abuyele uqondo. Hayibo. Ngami ngizokuphuthuma lokho. Umona umdolofi uyangilethele emjondo ngizokuthumela location. Ngeke Ngenzelo ngucaba ngizohlafuna unjalo nje kuzoshesha. Kuzoshesha. Wehlo uyabona ulibele udrive ulibele inhloko. Nana. Uthini umdlanyo umthetho? Uthi nibe ndawonye. Umthetho angazi uvuma ukuthi nibe ndawonye. Awuzovuma ke. Uzovuma ke. Uvuma kumina phela. Mina engiqabayo. Hello pray. Ayinqatshela undlela. Nangu Richard ingwele ivumelekile. Hawu Kamel Gaga. Uthe ingwele ayivumelekile le Kamel no BB ngicela ulibiza. Elikhulu kakhulu egama nansi. UBHE. Oho. Cha iqhume. Igama elingaka. Sensidonki. Buwe nje ke uthi you looking good together. Kuthiwa ngisazi ngesi ngiyabona kodwa. Kodwa lesi ngisikhuluma kangaka yini? Cha batho acha lo mlungu enhlane naye yabona. Uyangitotobisa. Hayi thatha yena ke njengesimali sakho lo muntu. Cha anginawo umuntu oyedwa mina fanele ukwazi lokho. Nami ngizovela ungena esithenjini bakunjalo. Sithenjisana ayikho. Mina ngisebenzi ngiyabona ke cha. Ngizasitshela sami nje ngeke. Angoshela ukudla. Angoshela ukudla. Okusho silama ngeni ke lama ngene endaweni nje. Mina ngifuna ukuba ngedwa. Awuthi ungena umphakathi. Angiphakathi. Umphakathi. Ufuna le ndawo esigamela. Mhlambe ngisawathi bashitshile lo mlungu nje ikhonto khona isingisi indlela sokuthi umlungu ufuna ukuba nezingane ezimhlophe kuphela uyena into engidinga kuyena bona ngane zimhlophe oqonqa belokube ngane ngicela uthathe la ngiya kumdolofia lapha ngifuna ukubuyisizwa Sobuya kanjani uzobuya phela mase ngiphethe umlungu eduze soba igwili soba igwili angizifuna hayi uthi soba igwili soletha nezingane nje Bamuhle umbuzo usufuna kuleyo ndawo. Ufunani lana ngiyosigamela. Ngapha mina. Ufunani yebo konke lokho kusondeza ngisho eduze kwesigamela kwemngozi. La laba khona uCheese Boy bayalunyela kuncinza amakhwapha. Hayibo. Laba khona kuncinza amakhwapha.
Ngifela amagama defense. Lokho hamba uthatha imizila yabantu. Uyayisola. Uyayisola buka ke manje yini le? Okay, no comment. Kunjalo. Ngabakhuza bafana bami. Ngisukela umzilo la. Fasa yini ubaveza ifuba manje bavala manje. Hayi ke kuyasetshenzwa manje kufanele ngiqale phansi. Ngiyasibona leso strategy sakho. Kufanele ngiqale phansi manje ngilokhu ngiqaqozile. Kufanele ngifese ngithi nje ngikhonza lapha. Leso wetsepe. Umtshela fihle kanje. Yabo ngathi ufuna ngibuka ama-pack nje bangifikile. Ufike seshiselwa ngoba sekhona. Hayi ama-pack mina. Yingqwele ngomkhaba. Ithuba. Nomkhaba ngihlahlela inhloko. Nangi uthi ayanda ngiyabhora nina Gwan ayanda. Gwan. Kuba lona ungasidakela. Ngiyaxolisa ukukhipha lelo gama. Ngiyaxolisa ngiyazali ngifanele kodwa nje uyasidakela wena. Sidakela indaba yensaka. Phela ngiyakhuluma amagama abantu abangalinde. Yini leyo manje? Xole lesimalo sami mfowethu. Ayanda. Phuma kuthina phela. Phuma kuthina manje singibhora lapho sinandaba nawe. Angixoleleni ubuyile phela bafowethu kanti yini manje? Ubuyile phela. Imini umemayi la. Ngibuka ngiseZimbabwe sanibona njalo. Uxoleleni bafowethu naye engasikwenza. Kodwa ubuyile ngizomemaya futhi. Ngizwile ukuthi labafana abayikho benento abayo. Hayi boda. Abanza ngalubancisho labafana. Hayi bo. Manje bafowethu ningathukutsheli ubuyile ngizomemaya ngizoqhubeka ngigcina khona. Ningabe nesitile yasabafowethu. Yakhe umgodi nje sibuyile manje sibuyile ekhaya. Yo. Inkosi yami ngwele iyathanda ukuthusela. We inkosi. Ngithusela laphi sikephi la? Hey madoda. Sikephi la? Ngiyabonga. Isikhatsini ma. Khosho indaba esikhathi. Ithini ixesha? So kancane la bakhombisa ukuthi. Bakhombisa yonke into iphelele endlini. Hayo. Yabona. Manje ngize kuba uyathusela. Masiqeda lo live. Iring yana. Hayi khulwa la mali ngaphuma kushebhethi lawo. Hayi bo. Yazi ngiyabona ke mesisuka la siyalapha mfana bami. Yazi ubafana baguqa kwakhuluma idolo la ngisayicabanga lento ayisho kumina. Njengoba sengiyisishebhethi le. Kushebhethi le. Busa thina manje khonyeza kithi. Phela mase ngisendlini yeswa bhuti wami. Nakho. Just boy ke lo tshelwa kanjalo. Hayi bo Jesu. Nakho. Kanjalo. Ngiyanqaba. Hamna ngasho umzila ngizothatha ngisihluku. Hawu manje sekusebizwa ngobhuti. Kodwa ngizobona mase ngisendlini bhuti wami. Akudlalwa la bafana bakithi akusinakiswa amahleza la. Akekho umuntu ozoncengwa la. Yonke into enhle ifanele ingqwele. Cha kusasa ngisabona mehlethe efanele ngifiyele amagama amancane. Ngala magama. Yeah. Kodwa lo sisi mosha ngiyabonga. Ngiphetha apha makhona. Nanga ufootball ebuza amagundane. Cha siki awe game nje bafowethu kanti aniyazini si awe sidlalela ngaphandle. Aho malona amagundane nawe asidinga space. Sidlalela ngaphandle bafowethu sidlalela ngaphandle. Uyazi mfowethu mokubuya umzila fanele ukuthi ushintshe igame. Kodwa siyabuyana lapha. Iyozibaleka inyoni. Hayi bo la kuthitha ndo mina leyo nyoni le. Hayi khuleka hayi. Ubuka ama-comment leyo. Thatha ifoni yakho ubuka ama-comment yona. Okusho ukuthi mina ngibe live ngibuka ama-comment usho kanjani? Network yangihlupha la. Ha connect. Connect. Bafowethu ngolesihlanu uyaphuma intazeni. Shit. Lesihlanu iyaphuma iPM Mayo naye izocula nje namhlanje izofaka ingoma ezimbalwa. Izofaka ingoma ezimbalwa nje nizwe iphimbo lesimayo. Ngalokho liziwe yimina mengimemaya nilizwe nalo iphimbo. Hayibo. Ima if lo khoza manje. iPhone users. I-password. Igama lakho phela Thandeka. Password igama lami password yakho. Thandeka DK password bafowethu. Why igama lami? Ngiyangi nje ngizethu uma usubuyile uma usuyishaya futhi ukwazi ukusheshe uyibambe eduze. TDK. Ngibona. Imali ngiyabheka semzansi. So mangena ku TikTok mina lezi zinto lezi aka TikTok angikakazazi kahle. Ngiyathandiswa yikho lokho ukuthi awuzazi izinto. Angizazi. Fanele ngiyaqashulisa njengengqwela ngifuna ukuthi umuntu ngithi ngifuna izinto seyazi. Hayi ngifunda into leyo.
phela ngisho lezi zasemafonini hayi konke nje ngishawukwazi konke ngimake ngibheke mina ngicathulisa yabona nangi live ngiyabona ngizibona ngibheke phansi ke nami lapha angitho ngizofunda ama-comment awuzoyibona wona ngismayisisha ismayisisha ehambe ingcwele yodle smile yasholila ngikomi okay sireposte kanjani ukuthi vele nakimini awenzanga livelile nje usho ukuthi ama-followers ami ayabona usho lokho ta ushayile nirepost angibona kushayeka leyo yambi site bafowethu ngolwesihlanu Friday iyaphuma EP ngolwesihlanu bathi bhiza amashonisa ngolwesihlanu iyaphuma EP zobe zikhona ingoma zesemayo izobe iqhuma-ke lo kwangempela sokwenza umusic video mokusuka lapho sengiyiqhumisayo uthi phuma ku-WhatsApp sekulate manje WhatsApp wani akekho WhatsApp TikTok cha bafowethu umcimbi mningi ozolandela la anke lapho zathembe uthi akayitholi ku-YouTube usotondos uthi ziyathola kuphi izingoma zakho bafo angizitholi ku-YouTube umngozi moseshe nje umngozi noma uthi ingqwele uthi nje ingqwele nensephe ngisafuna utshephisi muthi nje ingqwele nensephe izovela kodwa-ke lesi ephuma lwesihlanu lezi-ke manje-ke thinta ngqo isemayo sobe sikhona naso ku-music video sobe simayana bafowethu sobe semayana bafowethu nowulindele sobe simayana bafowethu hawu suka nina hawu izekhani wethu mfana hayi ngisakhona ukulinda-ke manje utsaphe ilo mlungu odale lento le khohlwa indaba yesaythi wena khohlwa indaba yesaythi soloko nje ngabona nje kususe lo mlungu hayi into ezikhulunywa kudala ngizizwa mina khohlwa indaba yesaythi bafowethu bafowethu sazohlipha yonke lento esekhanda masiqeda la hayi bafana bakithi bazonakala sokugcwala lokhu iy'nwele zomlungu la studio bafana bakithi ezomlungu hayi vese uyeza usendleleni umlungu lo sikhuluma ngayo noma ngikhuluma ngoyo umlungu ezakho khuluma kathi sikhuluma ngomlungu lezi ezakho ngisho lezi ezakho ngolwesihlanu bafowethu iyaphuma EP thini isihloko sayo sibiza nani sithini idonkipiri isimayo idonkipiri thini isihloko simayo iyaphuma EP kodwa ngingakazo ngisho isihloko hayi but izophuma nje umngole yonke into sobona kodwa nje abasuggest abantu lapha isihloko ubungose baphuma abasuggest isihloko lapha abantu batshele babhale lapha isihloko futhi abasicabangayo asithi iyamayi ingqwele uthi lapho big simona isihloko asithi iyamayi ingqwele ayi nali sekhulile abasuggest abantu futhi lapha noma siphinde bona umngozi awu phuma ama-episodes siphinde bona umngozi record amasithi no siphinde bona umngozi record abafowethu noma umngqwele record umngqwele ugcina kakhulu the support is sazoyentshisa le ndaba soyentshisa masiqo nazo yebo sicela batshele bebhale la live bafana ufuna ukubona yonke game live usimiso uthini manje batshele bahlale kanjani live bazobona uphumlile guys namhlanje uda uzoyibona late site sayibhesi ukhonzile 5 hits sambongela wena buyela ko-cheese boy bakho banike lo bhani message ebheda kanje iviphi o-cheese boy leyo usibuyela ko-cheese boy hayi ibheda ngobani anokuhlala ey'ngqweleni phela hayi sobo ngeke yasazi ngo-cheese boy la angifuni ngo-cheese boy ufuda usephumile saphumile hello Sifiso ngiyabonga ngasamiyeka ungqwele ungqwele ngeke imayo ziningi kakhulu mina ngibangi mina fanele ngibe ngedwa nami nginenkani yami ethi nje fanele ngibe ngedwa sephe ngiba ngedwa mina
Wedwa Angifunde vele, ngale- wedwa Hayi bo. vele. Angikhulumi nje. Wedwa vele. Le kuze kuthiwa indoda hayi fanele u-understand abantu abaningi angiyisebenzi nje leyo. Angifundi nokuyisebenza. Mase sibuya long time. Esibese kumese sisibuya phela. Jehova. Asipapa boy akahamba. Eyani leyo link. Hayi bo. Keep his car, kunasikhiye. Yeah. Uthini man? Yini Oh, keep his car kana. Nasikhiye lenkulu. Just follow you. What's that? Asiphumeleli live singathend. Uthini? Simaseng hello guys. Sanibona. Sibona nosam. Huh? Yebo, kuyashaya u1 wedaya yazi ukuthi ngo1. Siyaphuma ke manje ku-live bafowethu. Go u1 ma, kuyashaya u1 man. Bye guys, bye.